Dlebe ngize nendaba. Allegedly, yo, hayi guys, niyangihlekisa nina ku-comment section. Hey, comment section, hayi bangeke ngena khona yo kuyaphela thina yo. Manginesikhathi vele ngingene ku-comment section nje for ukuyohleka. No guys, mina ngine-partner bafethu ne. It's just that akusumuntu uthanda lezi zinto zo-social media lezi, otherwise bengizoke ngimveze. Ngazi mhlawumbe ngenye ilanga. Maybe ngizotshontsha isithombe ngisifake kodwa kuzomela ngisikhiphe ngoba uzocomplain. Or ngizomtshontsha enganakile ngosho bese ngiyamfaka. But angikho ke lapho guys. Abantu abaningi bawa reading indaba yase KZN ukuthi labantu laba bahlela indlovu kanye laba wa-green bahlela ukuthi bahambisane bodwa. Cha ngaza ukukhululekani le nto le noma bangayenza kusasa or nini. It's fine. Bayenze. But the sad part ukuthi le nto yabe izophelela endleleni. Very soon nizobona ukuthi yabona bafethu ezinye izinto alingabotatazela. Obuka nje izinto mazenzeke. Uyabona uma ngabe usebenzile yabona KZN njengoba kuvota abantu abaningi kangaka bevotela iqembu lethu le-MK. That thing akuna khoshosha akuna next. Abantu they are genuinely voting for MK. So when now you come and then you want to impose abantu abangabafuni, you must be very sick. Because it means labantu laba even laba beba leader. Yabona laba beba leader njengoba kuvotwe ngale ndlela. Possibly nabo they want to come this side kwa MK. Uyabo? Angeke beba leader from this side. They want to come this side because bayabona ukuthi hey manje ngathi hayi amandla sezowela ngapha. So wena ufuna ukuimpoza abanye abantu. Wena ulapha phezulu uyipremier uspeaker ule phezulu. Lapha phansi ground level ayiba abavoti lapha phansi namakhansela lapha phansi. Wena uphethe lapha phezulu. Uphethe abantu abangakufuni wena lapha. Bhome lizoqhuma. Yabona iyeke lento ingani warish lento. Let it pass. Qhubeke zonke inhlelo abazenzayo, qhubeke kudlule. Hayi nationally vele bazozenzela. But KZN ngiyanitshela nasi bafethu. Bazoyenza lento yabo ngalendlela abazoyenza ngayo. But izobesta. Ebusweni babo. Bazoyisula nokuthi babe kade beyiqalelana. The sad part ukuthi after that seyenzekile they will never be seen. 2026 angeke sibabone, 2029 angeke sibabone. Uzobe sekuphelile and it will be the beginning of the momentum that will be building towards national. Ukuthi the same thing will happen again national. So umuntu nje oworried ngokuthi bathi bazohlangana eKZN ida bakwa-green indlovu ungazowarish ingane yakwethu. Angithi wena uyazazi ukuthi awubafuni labo bantu bonke yikho ungabavotelanga. So khululeka. There are so many ways to kill a cat. And that will be evident very soon. Zizoboda bese lisho lithi hawu allegedly. Wayisho lento dayisiyenzeka. Yabo. So nje khululekani ngane zakwethu. One lighter note kwengane zakwethu. Ngizwile la ukuthi kule June 16 sobe siorganizelwa igenge le esasilwa ngo June 16. Silwela ukuthi yiye sicindezelayo sifundo Afrikaans ngenkani esikoleni. Yiye zobe organize njengoba bezohlangana nelokhuzana phela. Nalabo bakwa-green. Hayi bazohlangana idana bakwa-green sebe into eyodwa. So yiba bazobe besorganizela guys. June 16 ya this year. Yo guys yazi ezinye izinto zifani yazi ezinye izinto mazenzeka. So bafethu mina nje ngithi hayi no abantu bakithi abakhululeke. And even now lento ukuthi bazivalele ebhodleleni and then basincisha umoya. Nayiboli yanto bayenza abasincisha umoya bafuna singaphefumuli. Sincisha umoya. Ayikaze yalungela umuntu le nto le. Uyabona umuntu once ulokhu umhlukumeza umchofa umphoka uyabona the day ejika lo muntu akubi mnandi. Wena ungazitshela ukuthi hayi isilima sami lesingazenzela la kiso. But one day abayenze lento abayenzayo. Very soon bazoyisola. Hayi bazoyisola abafethu angeke bayisola. Sengibuka la mehla enhlaleni wabuka nani.
Namhla azongiqhatha nabantu. Hayi azongiqhatha nabantu. Thanks, bye.